Eduze kwami ungizwe umlando mfokamchunu ophinde awumongameli wamabhinga. Mfowethu siyabona ukuthi esimweni esikhona la sabantu bokufika abeze la kudala khona ngoba bethi bazobheka ukuvikeleka. Siyabona ukuthi nawe cha ufikile namhlanje. Mhlawumbe iziphi injongo noma yini enizoyibheka namhlanje? No, okwethu la okukhulu kakhulu kumangala ukuthi njengamanje ungawabona amamashi enziwa abantu ngesingabo agcwele iningizimu Afrika yonke, KwaZulu Natal, Gauteng province and other provinces, and some of the activists are being killed njengalapha eNorthwest. So kuyamangaza ukuthi umongameli wethu uthule kuze kube manje akukho zwe lengaba namamashi each and every day. If you look at America, inenkinga eziningi nayo nabantu abaningi kakhulu, close to 600 million people in America. Kodwa awifici into enjengale yenzeka ikhawu. Lokho kwenzeka every day, it means there is a problem. Omunye angasho nje ukuthi hayi ithina ungizwe uJacinta uphakela ayikho njalo. People are tired and ukukhathala kwabantu owabathembisa iqiniso uje ungalezi lo qiniso is a big problem. And abantu bokufika abangenamaphepha kulelizwe kukhona ngisho abantu abakwa Home Affairs abenza corruption yokunikeza abantu amaphepha angama fake. And because even ngishiphoyisa la lesiningizwe Afrika mawungalibuza ukuthi amaphepha ay original nangekho original ahlolwa kanjani ngeke enze lekutsheni ngoba what they are rushing to is to get the revenue ukuthi ay ndoda ngoba sikuboni kahle veze okuncane. So ileyo nto leyo ke. So njengamanje sizomangala la kulabantu abaqhamuka emazweni abo abaningi kakhulu abala. Mina ngiyangixaka lento yazi thina ngendlela esithanda ngayo izwe lethu namakhaya ethu insizo zithi isuke eGoli ngisho abaculi bakithi bathi ikhaya lami le ikhaya lami lapho ngifela khona yabona. So the way we appreciate our own home, the way we appreciate our ancestors. Saluza iDubai izowakhiwa le emacambini. Inkosi uMathaba. Inkosi uMathaba uthe uma umphakathi uthi cha asikwazi ukushiya umhlabathi namathuno babamkhulu bethu. Iyatholakala isimasha nabantu ivumelana nabo. Inkosi uMathaba isiyakhothama elanywe khona. Ngitshela ukuthi mfowethu you can't go against the will of the society and the will of the community. Kwakuzokwakhiwa iDubai lapha nayo umhlaba. Ngiminyaka emdala nje mhlawumbe la ku 2010 kanje. Yes. So into enjengaleyo iyakutshela ngisangosobala ukuthi thina into eyikhaya nemkhawulo babamkhulu bethu sithanda kangakanani, si appreciate kangakanani. It's a very sad to me ukuthi ngibone abantu abazondiye kubo kanje abangakhulisa lokho sisidala ekade sisikhomba izolo la sithi ngungwigwe le salukazi lapha na umtsheko wesalukazi. Ngadabuka ngibona umama omdala kangaka ukuthi wahamba kubo wadela ihlobo zakhe wadela abantu abakhe weza la eSouth Africa. We are not only fighting because we don't say we are the part of Africa. We are the part of Africa, but the only hope of Africa, which is South Africa. The hope of Africa, we are now sifana nensika yeAfrika. So manje kufanele siprotectwe kahle ukuze yonke into ibe kahle. Wonke umuntu abe documented, wonke umuntu abe legit, and wonke umuntu ahloniphe izwe abe novalo. Hayi kube kwampuze edlemini kube kwamazenzele. Leyona nto lesilwisana nayo mntaka baba. I think ubaba uPanyaza noSufi stated very clear ukuthi
we need to talk about these issues and sidebate ngawo kodwa futhi mina ama-talk shows akusawathandi sengifuna action njengoba siwenza thina peacefully njengamanje uyabona ukuthi uDurban Central Police Station laba bebekhephe khona bakwazile ukuthi baresponde hard on their criminality and their enforcement of undermining the law enforcement and the security officers of our country. And thank you very much for them to give them a warning because it's the normal warning that we get as South Africans as well when we misbehave. So far, we are on the line. So thank you very much, Durban Network, and for contributing to our society for the marvelous job that you are doing, because the commercial media are regulated, captured. As we are here, standing here before you, I'm telling you that all these illegal immigrants should be perished in this country. I'm asking all the Nepal countries and the nation of African countries at large not to listen to Malema that he pretend to protect them. And those that are speaking down on us, that we are looking crazy, we are not learned people. I can assure you that when the reaction comes, it shows the amount of heat. Thank you.